manje menibhekile nina le tournament ama-tournament anaka so awa-impacta kanjani i-community like besides the fact yokuthi akhipha abantwana estradini from ama-drugs like nina menibhekile ukuthi yabona le nto le i-lifta i-community ngendlela eso like what are some of the things enibona ukuthi i-community iyalifteka ngabo in such tournaments? Yabona makugcwele kanje already there's clientele yabo. Okay. If wena uvula ishop lakho isiphaza uthengisa ama-sweet uthengisa ugwayi uyayazi ukuphala yabo. So ama-tournament akanje asihlanganisa networking yabona angokwazi sesifike la sonke nawe angazi uphuma eBinoni uyangishashaya angazi. Mara iyasihlanganisa into kanje so in terms of networking yaba uthaya phanda ya kumnandi simatha ngingakubali ngifuna ukuvela ngapha. Okay, mina ngokubona kwami yabona iyasiza in terms of showcasing in talent yabo. Asazi kunobani phela la yabona kugcwele kanjani ya mhlambe khona umuntu obhekile uyi1 bangamscouta njengoba sinabo umduduzi yabona abomfundo vilakazi babuya la uyangunderstand ya so izinto ezikanje ziyafuneka ekasi yabona kuqala ya. So obvious kunabantwana abancane labanibhekile bacela ama-out lawa ku-mic bayashisa yo nami mengikhula ngifuna ukufana naye lo so yini into eningayisho kubo? Angathi kuya esikolweni afunde ayeke lento le yonke izomhlukumeza. Is he ready to take the sacrifice because he sacrifice a lot? So little boy go to school, get your diploma. Nama soccer player manje useyafunda so you must have a plan B yangithola. So abanye bayekela ibhola abantu bayocommentator. Sikhona izinto eziningi ungayishaya nawe njengawe yabona presenting sonke ngeke sidlala ibhola omunye mele ashaye cricket bowling yabona simathatha mara little boy geleza uphume ekasi yogeleza simple simathatha buzalo angazi. Hayi nami ngizosho kanjalo vele isigela sibalulekile school bafethu asiqaleni esigela uzoba upush after isigela nje yamsophethe diploma yabo uzoba uJD yabo ya nyazi uyafisa ukuba yimi mara ntwana yami kunzima. Okay.